Nangalumzuzu, welcome to Duyaza Brothers, another episode of Laugh Back. Sibuyiseni uthando bafethu. Bathi amazi la kamakhona aphinda ame futhi. Ayi. Kanti noseyishayila akayosi, nosoyesila akayidli, useyidlile uyaboshwa yiqala. Kuningi. It's a lot. Kuningi isiphithiphithi bayaliya abanye bayaliya bafuna ukuyaliya bangapha bafuna ukuya ngapha. Kuyaphithizela nje kuyisiphithiphithi. Bampo. Santumela. Sinibingelele. Sinamukele futhi kuyiDuyaza Brothers. Sesibuyile bafuthi singodokotela bothando. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-comment nisigayi feedback nisitshela ukuthi nicabangani ngomsebenzi. Bafowethu, ngoba siyasebenza. Hayi. And futhi uhlangothi ke bafethu asithatha. Cha. Niyalazi nje udaba uhlangothi into esingayithathi. You don't take the side. Sishaya umncane sishaya umdala. Yebo. Nathi sokusethi Duyaza Hospital. Sifaka kwesilendeni sifaka kwesidudleni. Moyisilendo uyayifaka siphakame naye. Nkosi yami vele Bona kuphakama amathuba. kuyafiwa la. Kodwa ke sothi ngisho ngoba phela lo somsiza ngibona ngase yisilenda. Ayina vele keshe ibambu bafo. Kuyenzeka ukuthi indoda iphethites. Iphethites lengayo. No. Ubafulana saba nobafulana uyakhala naye ufuna simsize ngomuntu wakhe usidayo maye ngisho usesibonile einkundleni zokuxhumana sitrenda sisiza abantu abanye bengasizakala use uaware ukuthi abanye abasizakala but then use into ayifuna kakhulu ukuhlangana naye because akasalithola ithuba lokuhlangana naye lokukhuluma naye efonini akasamtholi dawo. Kanti mase umntwana abantu vele niphuma ukuphuma nje ukuthi yazini asisafonelana usangitholi. Mawufonela isikhala esigqobeni uvusa abantu abanasikhathi. the scrub is not available. What kulungile ke thina silaba belungu laba sikwazi ukusiqhubha asisho ukuthi the subscribe is not available asikusho lokho. Yes, not available. Thina sithi after this call, after this song sidlala ingoma da yazi khona Yes. Ulinde. Sekuthiwa hello singakusiza bese uyangena ubekudaba lakho. Yebo bafo ubafulana ucela ukusizwa ke nanga ufuna ini i-ex yakhe. So ubani Hayi akeze usichazele. Echazele nababukele emakhaya ukuthi kwenzakalani. So that nathi sokubona ukuthi si-pressure up senzani kanjani uyabona. Umuntu omdala cela usondele mkhulu. Ungene nje lapha phakathi nje khamba kahle hamba kahle. Mnandi wola. Mana khona mhlawumbe la uyemsebenzini buyaphi ngibona ushaya ifombali ngaphansi angazi mhlawumbe istayela Alutho ngegigi ngizishene so. Shop music. Yebo. Lapha umusic ayibonanga intombi engavalile isikhala sentombi yakho emhlabeni. Asithi baningi ngithola musician baningi bazabe baningi. Sho ukuthi kumele ukhethe uchoose ke ngathi ngiyamthola. Kodwa wena nje umuntu omthandayo kusasewulo omfuna manje. Wawumtholephi? Hlangana Sahlangana ngesethini bengisesethini. Boshaya egigini. No, bengisesethini benginegig eRosebank. Not esethini eRosebank. Esethini. Esethini. DJ, ngidj. No, esethini DJ set. So nambona khona obviously ngahamba kuye ngabeka amagama. So from there so lokubavundulula khona vele la emasethini. Ngiyangithola semanje umusuthola ngathi hayi yabona ngathi userious. Okay ukumvundulula wena wamvundulula ngoba ufuna umuntu serious noma mhlawumbe wawuthi uyavundulula nje kanti uthola umuntu serious. Exactly into ukuthi bazo DJ ngithela bengidlala nje and then after then ngaqala ukubamazi ngiyabona ngithanda umuntu okahle umuntu grand ngimpazi basically. So manje laba abanye bavundulula awuyiboni le quality boy ayikho uyabona cha intinga lokho ukuthi ngibeke ngiyangithola igama lakho bathi bese igama ngithap yebo Tiba nice ngiyaqonda igama lamamazi banyana ubani mamazi ex ubusi yebo. So uma ngithi ex yakho uyangivumela noma mhlawumbe ayilelo gama ufuna ukulizwa esangathi uzothini mara yona ex vele somzovuma hopefully ngizothola ngithola ukuthi kusuka indaba ex.
solve for x manje siphile kwi-math kumele asolve question 1 solve for x so hey madoda hayi ubona mfethu wona khuluma nge-maths mathematics ngiyakuzwa awusungisondela ndoda manje hayi qhubeka nomsebenzi tshela mina-ke Nkambiyana ukuthi my sister lo niyenda how long nithandane for how long and sekuyisikhathi esingakanani manje nihlukene Sithandane for I think 4 months. 4 months Yeah, and manje sisina 1 month sihlukene. Yeah. oh yeah hey ivusha Yeah, sisina 1 month sihlukene. kusheshile ukuthi ni 4 months bese wena nje so urealize nini ukuthi kulo 4 months urealize nini ukuthi actually yazi lokho yena umuntu right empilweni yakhe Ezakuthathanga isikhathi mfethu. I think 1 month in or 3 weeks in ngabona ukuthi hayi umuntu right yena umuntu. then for kuhamba konakala phi ubani ko flopile after lo 4 months uflope bani kahle nobabili Ekuqaleni bengithi ukuflophe yena. Mara ngathi uzicabanga kancane uthi okay khamba. Bengirealize ukuthi abukuflopha mina kahle kahle. Inkinga bekuyimi isikhathi sonke. yini inkinga yakho No, ngirealize ukuthi inkinga yami ukuthi ilento ayibiza ama trust issues. Yabona ama trust issues yo. Yeah, no. abuka msebenzi Ngathi bengingazithembi. wena ungasithembi wena But that time bengingamthembi. pheze u-expose kuba ugela abantu Abaningi ngiyazi ukuthi ugela uma simuva kanje so yenzakalayo. So so mhlawumbe mhlanhlukana shothi kube ngaba ilento yokuthi inkinga kusiwe yimi ukuze mase kusho njalo basebekwana kuthiwa hayi khulileka kusiwe inkinga yinga ngiwe. Yeah, inkinga yami ukuthi benabangani abangamadoda kakhulu. Yeah, ama male friends ngiyangithola and Namkhulu ngumngani wami sibe ama best friends mina nawo. Yeah, ungabi ukuthi imaye usumabanye abantu. uya ngiyakuzwa Nkambiyana ngoba bazomphela Athi sengizwisisa bengisimngeda hayi mungithola ke ngajabula. hayi no akisho ukuthini angithondi nje bazongifaka mina ngikhulumela nje side la so mjida ngisho ukuthi mina hlahla wena wadampa lo sisi because of ama trust issues Kahle yeah. bungamthembi lo my sister Yeah, mina ngithethe. then also zayi bengicela ukuthi siyeke Ayi ngathi mina ngcono njani ngidlayile distance yami mina nosiyeke. so bana sengiyadeka bungathembi my sister or bungayithembi wena Iko ngisho ukuthi at that time engathemba my sister but ngayicabanga first ngabona ukuthi hayi inkinga bekuyimi bengayitheli bibi. Yeah. bunga okay yini trigger shelo No sho cause into kanjena mawuthi cause my sister azange cheat ne azange cheat mara uyanabangani abangabafana abantu. okay all right and then yini enza ukuthi like uthi hayi okay no what yini trigger because ngiyacabanga into kanje mayenzakala khona la isuka khona yeah khona la isuka khona I think ngama insecurities. Insecurity. Yeah, ama insecurities. Thola ukuthi fana manje okay for example ngi out ngiyaphanda whatever. Anginamoto mara ubona ichela yakho ploma nabantu abanemoto nanalo. Obviously now uzofila some type of way angithola. Yeah, kanjalo. It makes sense. usho ukuthi nje manje nje my sister lo ngoba simbizile ukuthi eze la and uzofika ngemoto yethu sithumele udriver wethu siyomlanda usuzofika at some other ways whether efike imprecision la imoto yethu Into engisho ukuthi hayi ngisuke ngayicabanga lento yakho. So manje no angeke ake kucabanga kanjalo ukuthi hey ake siphinde fika ngemoto okay. Ngilungisile indaba ama trust issues. ilungisile I think so. Okay. You see. so mawucabanga phethe kulo 1 month yena usazomthola yini mawucabanga nje uyicabangela nje ukuthi akamuvile on Mara sangamuva akabe move fast naye 1 month. Hayi phela yakwazi ungidecide. Yeah, kukhona vele ngeke umdecide ma. Hopefully ngethemba nje. Okay. Yeah. okay akunakeka pheze simthinti uma Simbisi. simtshele akhe mu Ezwakala. Sikwazi let's get to the bottom of this. Basho njalo ngesilungu ne. Let's get to the bottom of this. Yeah. Asiqaleni from the bottom. hayi sawubona njani ngiyaphila
Ukhuluma noVusi from Diyaza TV, ngicabanga ukuthi usangikhumbula. Okay. No, my sister, njengoba besithembisene ukuthi sizohlangana namhlanje, ngila imoto yami la i-Uber ingishiye la. Kuphi la yini lemgwaqo lo eJoburg. Yeah, kodwa nje sengifikile lana. Ngicabanga ukuthi angikho kude kakhulu nawe. Yeah, bengizocela ukuthi usondele. Uzongibona nje ngime ngasekhonini, ngigqoke izinto nje engathi zi-brown njani color yami madoda. Ngasi-brown. Uzongibona nje kodwa my sister, ngicela uqhamuke nje wehle ngathi uyizansi and then uzongibona uqalaze ngakwa right. Alright, angingakini for Okay, my sister. Oh yeah, Nkabi yami, awutshela mina, are you nervous? Nine. Kancane. Mara isuba. Zoba right. Sizoba indoda. Azisho isimuka. Mangathiwa nje ugele efike la esho ukuthi cha yazi besakuthanda kodwa ngebhadi use-move on. Lokho kuyokuphatha kanjani? I mean, kumele ngi-understand that. Yeah, ayikho into engingayenza. Ngeke uforce uthando ngithola so. Yeah. Ukade. Is what it is. Yeah. Enye into engifuna nje ukuyibuza enye ngoba yazi ubuza ukuthiwa abasithandayo azibathandi, esingabathandi siyabathanda. Yibo bangasithandi nabo akekho nugelo nathi lapho uyikhupha ngawe nje mfethu ngoba wena ubhizi uyikhupha ngalo. Umqamamanga ne bakhona. Bakho. Yeah. Kodwa manje awuboni Nangizibonela umuntu oyiwani mfethu angifuni uqambela manje. Eish. shuthi lento iyiqiniso lokuthi esibafunayo abasifuni. Laba abasifunayo nathi asibafuni. Yeah, injalo. Kuyaphandwa. Ala into. Akujwayelekile sifuna kubancane. Hayi akujwayelekile matheni. Yeah, even so enifunana leso sikhathi. So kule for leso sikhashana lere. Yeah, buthi waqa bese hayi bese ziyahlangana shika. Bese injalo mfethu. So njengami mina kaba mikhona into ephethe mhlawumbe isisolisa yokwenza something. Hayi sisters, awukho lethu yeah. Amagama. Size nje awuvula isikhwama sethu lapha. Lana ke kunempahla yoswedi nwaba. Bagcona isikhwama. Isikhwama. Awena. Bagcona isikhwama oswedi. Bagcona isikhwama oswedi. Awe. So babili ke mfowethu. Yeah. Uzomela uzona ukuthi Uyi-one. ufuna ukunika wona. Oyi-one uzomnika wena, oyi-one uzonikwa yini. Wathi. Yabo. So wena imuphi umcabanga ozokusebenzela wena? Mo. Angisabe ukuthi bane message. Bona. Imuphi ozokusebenzela mawucabanga. Mawumnika nje ukuthi be my bear again Oh, I'm sorry. Yeah, ngiyacaba. I think that's why I'm sorry. Hayi bayawuthanda amsura bayi. Yeah. Okay. Hayi mnake. Nkinga bese. Musa ngicela usifake emotweni. Yeah. Awuthi ngifake emotweni khawu lami. My sister mayifika lana sizofika simtshela ukuthi no kunomuntu osithumile kanje bese siyakulanda and then sizomvala amehlo my sister mayiselana masimvala amehlo bese wena ufika nosweet lo seligama sipho ke manje ufika nosweet uzobe evala amehlo ngaso sikhathi ufika umnika osweet bese ubuyakhuluma ispeech whatever ufuna ukisho Okay. njengoba uqala uhoyela nje shona khona ke gama shona khona hayi akhona uso nje mfethu uyazi indlela enginikana ngayo ama-advices okushela ngathi nganginey'ntombi ngisafunda isikole kade ngangishima ne kwakubheda kodwa kulungile useyishayila akayusa useyusila akayidli useyidlile udla icala namanzi akama khona hayi ngathi awasami sengikhathele ukuthi ephinde ngathi awasami hayi awasami nhlobo sidalo siwaphethe amapiki namafosholo ukugubha lesifaka amanzi hayi awasami asevele eqwile phansi mfethu vele kuthi nya Hayi timakata khona. hayi timangata khona Hayi izimanga zakhona. Hayi ngiyakutshela. hayi asazi Awu. ka sister akeze akeze Ngiyenzeka nje wena. ukuthi wena Hayi uya. lo hayi Uqabelile ukuthi ugqoke. seqhamuka ngesmile kanje ya Ewuhevu. shuthi uzofuna enye indoda sawubona unjani right ngiyaphize. ngiyaphila azi bengithi ngikhuluma nomuntu omdala efonini Hawu. kanti nje hayi usibolo nje Ha? Angiyena ngesimolo. oyena usmall uyini ubig Hayi, uyini ke ngikhulile nje. Umedia. tokhulile ongangawe U1K noma u2K.
Yini oyijaja ngayo ukuthi ukhulile? Yini ngijaja Yithi ukhulile. hawu angazi. Hawu, phela ngeke ngivele ukhulile kodwa ngeke mase awubali ukuthi ukhulile. Iminyaka Iminyaka nje kuphela nomzimba. nomzimba. ingqondo yona ile phansi. Nengqondo astart. Loza. Ingqondo yapha phambili. Hey Nkosi yami, okay. No, my sister, igama lami nguVusi, imali ukhuluma la efonini ukhuluma nami. Lona uMusa, singaba kwaManqele, and then lo oshuthayo ucameraman. Igama lakhe. Igama lakhe uCamera, sibonga owakaMan. Okay. So mase kuhlangene ucameraman. Efana no Superman. Yeah, no Superman. Hayi no Superman wakasup. Isibongo wakaMan. No spider kanjalo. Kama ispider. Ngathi baba yakumndeni owodwa. Family hot. BakwaMan bo. Vele ngakama niyazalana benomzali. Okay. Hey. No, my sister akunankinga. Ngiyazi ukuthi nje uyayibuza ukuthi cha, ngaze ubizelwe sana. Exactly. Kuzokwenzakalayo. No, akunankinga. Lalela into eyenzakalayo sizithunywa. Uba kuna abanukha emageyithini abafazi bakaJehova. Baphathi kwaje le. Bakamuka kubhala iminyango bhala namawindi ithomba. Bese kuyathuleka endlini. Bese kuyathula. Ngathi andikho. Ngoba uNkulunkulu uyabuka. Kuyeza ukufa. Yize kuyeza ukufa. Labana futhi bangena kunezitshi. Yezwa. Bengena kunezitsha zigcwele igceke. Abayisabi. Lebayisa. Hey. No, ngoba ngisho ke mayise sizithunywa nathi. Ya kunomuntu osithumile la ukhala ngokuthini? Ukhala ngokuthi bekazwana nawe, benizwana benine relationship enhle, right. Buthi benithandana ke noma bekumzala noma bekuyini angazi. Kodwa ke yeah. So ukhala ngokuthini akasatholi ithuba lokukhuluma nawe, akasakutholi efonini, akasakutholi kuma social networks, akasakutholi ndawo. Kanti umuntu ofuna ukuzehlisa azi nokuthi kwenzakalayo mhlawumbe uyena nowaba wrong yeza ukuthi niqabane ngoba ningasazwani or mhlawumbe uwena owaba wrong akazi yabo, but then ufuna iclosure, ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. And then into engayijabulela kakhulu futhi yena ukuthi niphinde nibe nesinye isikhathi umuphe lenye ithuba niphinde nizwane futhi. Okay, yabo. Mhlawumbe khona umuntu okufikela ekhanda ukuthi ngabe ubani lo. Khona niyazi izitha waqabana nabantu. Cha anginaso isithi. Kodwa nabantu bakhona abantu ongasazwani nabo noma Sukhona. uyedwa ukhona. Ukhona. Oh. Okay. Siyakuzwa bafethu. Okay, no, ayina. Akudankinga ke manje ukhona. So sina engakusho ukuthi nje kunomuntu osithumile, lo sithumile ucela uxolo, ucela ukuthi umuphi ithuba lokuthi nikhulume and then bese ke yabo. Azi umuntu oxolayo. Kuya depend ukuthi uzoxolisa ngani nanokuthi uzehlisa kangakanani kumina. Kanti ufuna kwenziwe njani mayixolisa nasiswayo ngokwakho? Akuthi mhlambe mina nawe besazana and then bese kuba khona into wrong engiyenzayo. Yini ongafisa ukuthi mhlambe ngiyenze ukuze ngithole uxolo lakho? Wangithinta nje endaweni right. Hawu. Uzoxolela. Wena Cha phela mawukuthi into encane sixabanele. mhlawumbe was in like touching you or mhlambe ngokomlomo ukuthi ngithintwa ngamazwi. Physical touch. Was. Awuxoli wena ufuna ukuxolisa ngomlomo. Esendaweni Wrong. Uzoyiphinda. Hey no way. Ngoba bese siyaqabana. Yazi ngibukani. Mbubuzi mate my sister. Ngathi ungaxolisa physical. Hey angazi noma kuzoqiniseka ni physically la nalo samba naye yabo. Lama ukuthi ngumuntu wakho omthandayo and uyakwazi ukuthi la mawungithinta la ngiyaxola shuthi phela So awutshela mina umngani wakho nje wentombazane mhlawumbe naxabana naye. La ngizopolisa. Kumele enze kanjani physical ukuthi ngena phela nomngani wami. nenzani? Uyangithenga. Ngithenga kanjani? Chema sambe ngikhiphe. Chema sami ngikhulesele siye mall masifike mall asingene la isitolo sempahla. Ake ngibize kanje. Na ingubo. Ake ngibuze kanje. Phela. Bangani bakho mhlawumbe unyazo nabesilisa bangani nabesifazane. Umupho sisha okuthanda omela akuthinte physical owezo. Hawu umngani phona. Nyaphela usaphela kuzalo umngani sengile abantu ke waxabana nabo. Lapho ngabe usisa because mangibuza ukuthi owentombazane uthi mele niyodla. Or akuthekeli iware. Phela nomlisa phela mele ezenjalo mawukuthi umngani. I-physical nale. Phela physical ngikhuluma ngomuntu engithandana naye ngithi. So
Sengiyakuzwa. Office okay. Othandana naye then kumele xolise physical. Kanjani? Okay. Ukuthinta phi ke lona? Uyazi yini ukuthi kumele ngithinte njengomuntu wakhe Wena prefer ukuthinta waphi because thina sazi. izindawo zonke. Ziphi indawo zonke my sis? Hawu. Amazomo indawo zonke usho. Awu manje kumele ngilokhu ngiveza-ke ukuthi emabheleni kuhambile ey'nqeni kuphi kuphi. Okay. Simanda tshela mina yena awutshele mina. Uma kungathiwa umuntu wakho mhlawumbe uyena osithumile in mhlawumbe wafeba or wamithisa kuphi. So mase ezoxolisa la kumele eyokuthinta physical. Ngabe sakhuluma. Uma ukuthi umithisile. Okay, not ukuthi umithisiwe. Kodwa nje mhlawumbe wenza whatever. So ukuze ezoxolisa kumele ekuthinta physical. Hayi kumele siye ekamereni soyixoxa khona phambili ekamereni. Ha. Utho ubani igama lakho? Ubusisiwe. Bosisi. Hayi uyababusisa. Hayi inkosi. Hayi ababusisi. Hayi no, hayi ngiyakuthola. So njengamanje ukhona umuntu onaye othandana naye. Ke. Othandana namuntu. Ukhona umuntu okade uthandana naye before. Yes. Uyazi ukuthi uba kumele ezoxolisa physically. I don't know. Mhlawumbe akazi. Akana ID, akazi nix nje. Mhlawumbe kumele ezoxolisa physically. Ukuba uyazi ngabe usewafika azoxolisa. Yavele yawayenza le nto ase. Uyawenza wazoxolisa. Ukuba uyazi. No, akunankinga ke my sister. Ngoba ngitshela ukuthi kunomuntu osithumile. So ukhona sihamba naye. Yes. Yes, kodwa ke kunento asinika yona la ukuthi siqale sikuthambise ayikho ke physically le kodwa ke ngicabanga ukuthi iyona ezothambisa ukuthi Uzoyithanda. uvuleka indlela ka physical izovula indlela ka physical le Awukhiphi isilwane lapho ngiyasa. sawa Hayi lutho. lutho yabona nje nayo into ebasinika yona be my day Ifilisa kanjani lento? Ufila njani? Yabona. ngathi uqaliswa ukudla nje more than physical Nami ngisembuka nawo. Nokudla impela yazi ngikhohle nokukumeshini ukuthi yabona nasekudeni impela sinizwana. Kids. okay Yabo. okay no manke so we lo muntu uthe sinikelana and then ke then sizahamba simlanda emotweni bese ezoyikhulumela plus so before simlanda emotweni ngizocela ukuthi sikuvala amehlo angazi uma sikuvale noma mhlawumbe awunankinga nokubona ukuthi bathi Hayi angazi noma ngingavala amehlo akunankinga. Yeah? Ngivale namehlo akunankinga. sikuvala amehlo ufuna ukumqaqela amehlo kala ukuthi bani uzompakela Hey manje ikepisi ngicela ukubuza because ngiyanazi nomuntu wesimame yabo isinabi are you comfortable? I'm not comfortable ngokhiphi ipiece sidalo. Balo uzokumele ubhengene na. Obuwa. Ngikwazi umntana. Ngibheka le. yebo sheba ko botong yini Liboteng. no liboteng mina sengithi ko botong phela mina game izolo yabo so nje kaza mazama mara bo Ngona mabo abo Phela angithi okay Yeah. anginanke. Kodwa ngawe yazi ngithe kungcono ngimbuke. no Ne. so ufuna kumbuka Hayi kulungile. Ngizombuka. awukhulume lapho nkabi yami size ukuthi ufuna ukuthini Hello. unjani bendo Ngiyaphila kunjani? yachaza ne Ngiyaphi. kade umlinde izoto zo physical kubeka nkabi yami Ngiyawusana ngifaka ku-spotlight bafethu. awu bizoba leso spotlight manje wena uDJ uhlezi ku spotlight Enjoy uma ukhuluma music akhulume. Basi ke phela khipha ke sinike khona ukukhulume khona o nendlela zakho zokukhipha ngazo ya benginindlela yami mara. okay I sorry Bese Yazi ubuso ngikhumbuza besikhipha lokho sekujike khona. Umuntu meke uphe something ngathi iphethe ngakho. okay shubeka mfethu right. Ngiyaphi. Long time is. So basically ngifuna uqamba manje ngikaqazela manje. Mara uthando mara yabe ngibhayile kubafethu lana ngoba wangasa reply ama-call ami unblock WhatsApp, Facebook yonke indawo. Nabe ngifuna uringa nawe so ngiyacaba yenza iphutha and ngifuna uxolisa ngathi ngifuna ukale isokholethi ethi I'm sorry. lokhu umuke njalo umukele mana ngoba uyimukele le chocolate lena angazi mhlawumbe uyamxolela noma kwenzakalani Okay ngiyamxolela ne.
Kodwa awuxolisanga ngendlela ebengifisa ukuthi uxolisa ngakhona yabo. Ngoba phela wena wangighosta ngithi Eish. ngendlela esahlukana ngakhona angiyithandanga ngoba wena you just went all. Yabo. That's how I blocked you everywhere angithi. Kodwa ke akusenani ngoba phela yabo. Hawu. So wait, most akusenani ngoba No, akusenani ngendlela axolisa ngakhona. Ngisazokhuluma. so wena umuntu vele obufuna yini ukumxolela behold kufeze ezefike yena bulakho kwekhanda lakho. Bengimkhumbula ake ngisho njalo. Okay. Yiko ukuthi benginqaniswa ukuthi ngizom-unblock cause ukugcina kwami ukukhuluma naye ngangimtexta ngimfonele ngangirespond. Okay. Yabo. So that's how I blocked him ngaphuma kuyena but inhliziyo yazi ukuthi Ayiphangele. Yabo. so ke okay. Ngiyamxolela ne. But angisho ukuthi ukumxolela kwami khombisa ukuthi sohamba sobabili angithi. Mina ngidinga ukuthi udile nama trust issues wakho ne nama insecurities wakho. Ish. Okay, yabona le ama trust issues I think kumele kube into ukuthi like angathi wafethu mi bazongizwisisa. Kube into ukuthi simithe halfway ngithola. Like pero yazi ukuthi okay nginkinga no trust issues. And nami as umuntu times expect ukuthi ungithi halfway ngithola like avoid ezinye izinto ezonyenza ukuthi nami ngithola ngiyakuthetha ngithatha away. I'm sure you understand. No, I understand you. Mina ngiyamuzwa bafuthini. Yazi uthini mfowethu? Angiyezwa no. Uyamuzwa Ngizotila nawo ama trust issues are but at least smithane halfway. Yeah. I'm sorry. Meet her halfway it's not a problem. The problem is when you have to have your self introspection ukuthi uhlale nawe phansi ukhulume nawe ukuthi lo yake loyana ube umuntu alright because wena you had your trust issues angithi. Waba snacks kumina saxabana sasixabana njalo I think you know that yabo. So ke wena mawungazama indlela zokuthi ugweme ukuthi ungakhulumi ungafeli phakathi ukhulume nami mawukuthi khona into ehlayo because you know ukuthi besihlezi sindawonye benginga receive ama phone call ngo-12 mina. Vari mara eish. Okay, ngizoyilungisa. Ngizoyilungisa. Usho. Ngizoyilungisa. So tshela mina kabi njengoba ushilo ukuthi wena umuntu odejeyayo and uhlezi ubona izingane Yes. uzoyi-avoid kanjani lo nto leyo? Because yazi izani ziyayithanda o-DJ. Mina ingane bengizavoida sisonke mos. Ayingane super. First avoid awubheke eceleni. So do you think it's possible mhlawumbe sometimes vele uhambe naye moyo DJ? Uhamba naye Uhambe naye. emakikini. Awumengamind mara naye umuntu nempilo yakhe besebenza or ukhathele from Espanini. But angimind uhamba naye emakikini. Nayi. So na my sister ngoba nihlukane for 1 month kulo 1 month lo wabe khona kade bekushela khona kade usumbonile. Obviously akekho ungayeki into enhle kodwa ke bengingabanaki. Lokho mhlawumbe ukuthi uhe wathini ngakho. So utheni? So then uthi ngimbuza ukuthi kulo 1 month ngoba nihlukene. Yep. Khona yini kade bemshela khona yini kade sembonile naye mhlawumbe sethembisile and then uthi yena obvious akekho umuntu ongayeka umuntu omusi. Yeah. Sengibuza ukuthi wena kuthini lokho kuwena hlala kanjani kuwena? Awubese ayingiphathe kahle. Tshela yena ayimi. Eish. Ayingiphathe kahle. Okay, angazi una nomuntu okhona seniyakhuluma into eserious or Angizwa. angisho ukuthi ukhuluma nomuntu unomuntu okhuluma naye. Mina ngithe akekho bakhona yesabangishelayo but ngiyabaziba. Yeah, I mean obviously vele bazohlezi bemshela amli. Yeah, uyokushelwa vele bazohlezi bemshela. Mara sokungayo ukuthi une discipline or I'm worried. I'm sorry. Yazi ngibona nje ngilokhu nje ngiyakuzwa uthini ne. I hear you. I heard you what you were saying. But now I'm worried about you. Ngelendaba ama trust issues. Ma trust issues awavele phela nomi kanjani. And angazi noma mhlawumbe usitshela istory siphelele ukuthi yini etriggerishe ukuthi uze ube nama trust issues. Mhlawumbe if you don't mind ngifuna mhlawumbe ungiexplainela your if you don't mind and if now I mind about your past relationship, what happened? yeah, because I feel like vele my trust issues were mainly because of my past relationship with
Okay. So basically bengithandana nalo muntu and angazi ngizothini mara besaqala uku-acta fani mfethu acta ngenye indlela and mina lento ukuthi no umngani wami lona we're not doing anything so uma ngimkhuza ukuthi hayi dog ama-out ngiyawacaba uzo-acta ngathi umngani wakho mara unemishiye uyangithatha so yaqala kanjalo ngimkhuza mara akakhuzeki and then later on ngafind out ukuthi akahle kahle they actually busy dating not dating but they were busy Balalali. angithola Uyabona ukuthi why nama-trust issues. And now umentionile ukuthi you have male friends. I do. Uyangibamba. So yayibona siyaqala manje ayenze sense. But mina into engiyishoyo ukuthi bengihlezi ngin-assurisha ukuthi yazini ifoni yami angayithinta noma ngabe nini because firstly benginga-receive ama-phone calls ama-text ebusuku ngiyazi ukuthi before 12 kumele ngibe ngiqedile ukwenza yonke into efonini. Okay. Just that ukuthi yena abe nesiqiniseko sokuthi yena ngumuntu wakhe ngedwa. Right. Okay. Mina my male friends they respect my man. They know ukuthi I have a man. Yeah. Please. So they would never try to ruin my thing with my man angithi. When do you think it's a good thing ukuthi ube nabangani babafana? Mina I don't think it's not a good thing which Okay. not And that I which means you must look into that as well because as mina let's say you were my girlfriend. Mina nje personally I was not going to allow that. You know why? Because ngiyazi ukuthi there's no way ukuthi umuntu wesilisa abe angi-understand. ntombazane. Khona deep down ngiyakutshela mina deep down Please. mongafonela one of labangani bakho abafana umtshela ukuthi amhoni eka suke ndize la eze kuwe ekhohle indaba ngeke sakubuza ukuthi awumngani wenzani ayikho lonto leyo angeke kukhuzwe uyangibamba so nami I'm telling you now uyakwazi lokho. Yes I know vele umjita vele kuyehlezi kumjita nje. Exactly. So mina as indoda yakho ngizokukholwa kanjani? As much as in trust but like angibathembi bona. Mhlawumbe angithi nophuza utshwala kuchile. Mhlawumbe you get intoxicated naso isingisi. Intoxicated. Nginokukhona disconnect then there but kunokuhlala kuchile okuphuzwe and then izinto ziyenzeka siyazi siphila emhlabeni uyangibamba. Nami as out ngeke ngiphatheke kahle ngazi kahle ukuthi umuntu wami uchile namajita. Exactly. Mina ngisekhaya. Wena ngaleso sikhathi usekhaya. Exactly. So ngiyam-understand umjita mhlawumbe nawe ungazama ukumitha halfway uzama ukukhatha off labangani bakho obamajita ngazi ukuthi yini le nihlanganisayo. Yabo ayiyenzi sense mina ngikhuluma ngani. Yabo because amajita ahlukile abantu besimame bahlukile. What do you guys talk about unless if it's your family or your cousins but if it's your friends nah it doesn't work like that my sis. Naye vele ngiyambona ukuthi isuka from ilento yakudala kodwa I think he's valid for saying ekusay kwenzakalani uyangibamba. I think he's honestly it's uvalid. Nami I would feel the same way uthi hayibo kwenzakalani. No. Yeah. That's all right. If you are serious about him, if uyamthanda futhi uyibheke lento akayishiya akhala ngayo futhi. Yeah. Nah, I just hope ukuthi uzoyibheka lento engikhala ngayo because mina ibuye overthinkise. I overthink about his insecurities. Okay. Ngizothi mangiphumile ngithi ngiphume nama-girls he'd be like he'd call every now and then ngama video call especially ngiyamkhombisa ukuthi hayibo buka ngelana yabo ngizwe ukuthi nokuthi angiyifaki ifoni ku silent. Yeah. Angiyifaki ifoni ku flight mode. He knows ukuthi maye ngifoni uyangithola. Okay. Hayi ngiyakuzwa sis. So my brother khona into mhlawumbe ungafuna ukuyithembisa my sister or mhlawumbe ungafuna usiyenzeke from now on nawe mhlawumbe ikhona into ongafuna usiyenzeke from now on ukuze nibe right. no into engayisho ukuthi for mina abangenzi sense ukuthi ngiluze someone engithandayo over day one and so I hope you willing ukuthi silungise into ama trust issues. I am willing. Because I think uyazi ukuthi ngiyamthanda. Bengimthanda namanje ngisamthanda. And I'll forever love him so yena nje he just need to deal with his insecurities and trust issues. Mina I'll be by his side. Okay.
Angazi noma mhlawumbe siyasithanda ukubona abantu behagana uma kukanjena lasiciniseka ukuthi cha Okay, akunankinga. awu unenkinga awufuni Anginankinga. Awe. hayi asisho ukuthi mhage yenza ukuphuma enhlizweni yakho. Ukuyibona le phasi lapha my perfect wedding. Sibuza i-couple ukuthi was this your perfect wedding? Bese bethi yes, this was our perfect wedding. Yeah, I know guys. Thank you so much ukuthi usibhalele njengami ukuthi sikusize. Also deal with your insecurities. Don't let your past traumas affect your current relationship. And also deal with your stuff before ungena ku relationship entsha. I'm not saying ukuthi mele manje cause senila senixolelene but you can never change the past but you can change the future. Exactly. Leyo ithathu uyifaka ekhanda lakho kwenzekile yabo uphume khona which cause ngoba usibhalele which means you do believe in love and you love her, so you need to forget about what happened, you focus kulokho kwenzakala manje. It doesn't mean ukuthi you're gonna heal just like that, but uzokusiza ukuthi uhile cause uyakuthanda and yakukhombisa ukuthi uyakuthanda. And also now we meet him halfway. Angeke ahile from our past traumas alone. You are also there to support your man. Ngaso sonke isikhathi. Yangibamba umassure ukuthi okay, no, you know what, I'm with you and I'm willing to change certain things so that things zokhona ukuba nawe. Now uzoba happy. Yabo. And that's why you need to, I'm willing to be by his side. That's I'm good. gonna stand by his side all the way. Perfect. Okay. Okay, I know. I won't say siwenze umsebenzi. Yeah. Awumhage futhi. Ngiyadlala hambani. Hayi nganyakaza bo. Ngisenamba nonke vets. Hey, mina ngihambi la. How? Esemotweni ethi sigwele. Eh, Awumthanda. sacela nje uhambe naye, hayi kahle. Nyana, for uyambhithi nyana. 20 minutes before siye emakhaya. Akunankinga singahamba. Okay. Sibonge. Yosibonga sifile. Hayi yosibonga sifile. Sibonge. Sure. Sure. Yosibonga sifile. Nayo yosibonga sifile. Hey, vele. Ithi lama insecurities. Yeah. No, anginankinga bafethu. Ubafu uyishayile. Uyosile, uyidlile. Yeah. Akujwayelekile kwena. Umkoti ubhile sawafaka amanzi hayi ayageleza. Ayahlala. Hayi cha. Akukho lutho. Ngaphandle ukuthi nje cameraman, take us home.